Ukube ngangazi. Ukube ngangazi ngangizomtshela. Manje lokufa litsheli. Izenzo zami zayizolo zingibalekisele kude nalabo engike ngabathanda. Empeleni umuntu malale ephenduka ubothemba itshe kunokuthemba yena. Bheka namuhla ibophene. Iqiniso livele obala. Baqinisile uma bethi akukho okufihliwe ongiyokwembula. Manje sengisele dengwane ngenxa yokwentula ukwethembeka nothando lweqiniso. Umthwalo usobhokweni manje sengihembe. Ngihamba nje ngizithwele. Ngithwele imfihlo engangithi angisoze ngayizala. Isimilo sakudala sangiflathela, sangishiya nemicabango yafuthi engingasoze ngayilibala, engalokhu ngahlala phezu kwayo. Namhla kuvele konke. Kwesinye isikhathi siye senze izinto ngoba sithi sizenzela thina, sidla ushevu sizikhohlisa, sicasha ngesithuba. Sesilibele yini sibiza izibongo zamadoda? Obabamkhulu behleli besiqaphile ngezikhathi zonke, bebona konke ngale kokutshelwa. Uma kuphambana kithi nakubona kuba bomvu. Bheka ulaka lwabo, sekuchitheka igazi ngapha nangapha. Amabutho abake babuthana nawo empilweni asezalusa amadada ngenxa yolaka labangasekho olususwe yithi esidla nhlamvana ngoba sithi sikhaliphile kanti bathi lala lilaza ngizokwengula. Anibuzanga elangeni liyona beleke kunitshela konke. Siyophendula ngesankahlu ngelinye ilanga kuyoba nzima uma nje ngingalihlanzi iqiniso kuzochitheka igazi. Ukube ngangazi ngangiyomtshela konke. Yabo indaba yale ngane isiqale ukungicika manje. Njalo uma ngifika la ekhaya ayikho. Uyisho kanjani lonto Sompisi? Nangu nje uzinhle ekhuphuka la uphuma emfuleni. Awumbuze ukuthi ngimfice enzani lapha ezansi. Hawu, sawubona baba, usubuyile? Hawu, ma. Unani baba? Ubaba wakho akaneme neze ngokuziphatha kwakho. Uthi awusaziphethe kahle. Zinhle ufuna ngilahlele umendo wami yini? Cha nje ma kube yiphutha nje elincane. Angizwanga. Uthe lincane. Uyazi uthini kimi ufuna ngilahlele umendo wami Zinhle? Ngizokwenza isiqiniseko ma sokuthi ngeke kwenzakale lutho and futhi noBheki useyazi ukuthi ubaba akangithandisisi kahle uthe ucabanga ukuthi befike bezongicela bezongithatha. Kuhleke uma kuzoba njalo. Phuthuma, ngibekela amanzi akho ubaba wakho amanzi etiye. Angazi solo senzani la. Asekhulekile khona mawami. Ayingiphathi kahle lento ukuthi lokhu wehla wenyuka namabhodwe namadolo engasavumi. Engicabanga ukwenza nje ukuthi kumele ngithathe umalokazana manje. Ngangicela kuwena-ke mawami ukuthi ungiphe iy'busiso nje kuphela mawami. Cha, ngiyakuzwa ngane yami. Yonke lento oyishoyo iyiqiniso. Ukuba udadewethu lo usekhona ngabe uyalilizela manje ngoba iyiqiniso lento oyishoyo. Ngikhathele. Sengimdala. Ungabe kusakuphatha kabi lokho mawami. Awenze afana nowakudaliwe. Konke engikwenzayo manje ngikwenzela wena. Eyi ngiyezwa ngane yami. Eyi awuve unenhliziyo enhle kodwa. Hlela kahle-ke iy'nto zakho zonke bese ubuya-ke uzongitshela. Sengobe ngihamba-ke sengiyokwazisa omalume bakho ukuze sikwazi ukubathuma ekhweni. Hayi kulungile yena mawami. Ngizokwenza njengoba usho nje. Akujiki. Hawu emabhiza bafu. Usuku manje indaba yakho ngale ntombi yakho. Ewa buza umuntu umbuzo ubuzo bro. Phela umuntu akasalali ebusuku. Ukhuluma namaminthi kuze kuse. Awuzwe isho imali madoda. Usho mina ukuthi ngiyaqonda. Khululeka wena nje msifana. Yabona into engicabanga ukuyenza manje ukuthi ngiyithathe le ngane ngisondeze eduze. Yabona nawe already ukuthi sekuguge kanjani. Nayo imali. Nazo inkomo. We, intombi ayikhiwe esihlahleni njengobhobho bro. Kahle kancane wena. Awunaka iy'ncwadi zakho lezi ezikuhlulayo. Hey, manje awusho bafu. Usuqine ngokwanele ukuthi usungayithatha le ngane. Awuthulu, awuthulu ubheke uzobona. Isithando sami. Right kodwa Uyazibonela nawe into engayo. kuyazibonakalela nje. Cabanga-ke sithando. Uma sengimtshelile le nto engakutshela ngayo. Cha phela bengeke ngishaye mina. Umdala and uyamdinga umuntu ozomsiza. Hayi kulungile ke manje ucabanga ukuthi kube entwaneni. Mina sithando bengicabanga ukuthi kube iviki elizayo. Ha, into eduzane nje awucabanga ukuthi uthi usheshile. Kanti lutho-ke. Into esengifuna ukuthi ube seduze kwami. Hayi futhi njalo mina ngihambe ngiyobika kumakho nezibekela. Kuyokusiza lokho sithando. Baby ngiyozwa nami ngihambe ngibonga umcimbi wasekhaya. Mfana. Mthetho wakho wena lo vimba ingane zethu la. Wena ekhaya. Makhumalo. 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 Hawu kodwa Nkosi yami. Yebo baba. Iphi lengane yakho? Uyifihle phi? Nkosi ngiyifihlela nje baba. Itetele ngiqondise ngenduku. Itetele ngiqondise ngenduku. kami. Otherwise ngizoyifaka kuwena-ke le nduku. Hayi, usuyibiza lejeleke nje lapho sompisi. Sengamane ngiboshwe. Sengamane ngiboshwe. Le ngane inenhlonipho phela. Hey. Cha Bhele. Mangabe ukuthi ucasule ukuthi ubone uZinhle enalo mfana, yehlisa umoya Ntuli. Singene endlini ngizokuchazela kahle. Mhlawumbe lolu laka lakho nje lungaphenduka injabulo emihla ngemihle kwazi ba. Yazi wena mama, yazi wena. Into angazayiseqa zodwa. Yobe, yobe sompisi asambe. Umuntu usecishe wafa nje inkosi impela. Hayi. Hayi. Yobe sompisi. Ya, awuchaze nkosikazi. Wazini ngalesi ngane? Sompisi. Lo mfana okade umbona nomntwana. Balungisa izinto zabo. Ngeviki elizayo nje uza la ekhaya, uzolobola. Ufika nje wena kade ngikhuluma naye uZinhle ngitshela ngalolo daba lolu. Sengithi ngikulindeleke phela mufika khona sizoxoxa. Nakho kusufika udla indwane. Hey nkosikazi, phela uma ngabe uyibeka kanjalo kusho ukuthi ziyabuya inkomo zami. Lezi ngakulobola ngazo. Awu madoda umuntu uzokalusa. Hawu. Uxoliseleke enganeni. Phela ngesiyeke kuba abazali kubalulekile ukuthi isikhathi kufanele sibe siqinisisana. Kulungile baba. Kodwa ke into engiyibukayo kumele sibikele nomndeni phela khona uzofika nawe uzosisingatha. Hayi ngiyakuzwa nkosikazi. Kodwa ke sengiyobona-ke wenze njani njengo nkosikazi ngoba into ozenza abafazi lezi. Yebo, hayi kulungile sompisi. Sizocela ubuhlobo obuhle. Awusompisi. Hamba. Sikhulekile ekhaya. Sizocela ubuhlobo obuhle. Yebo baba. Sengifikile sompesi. Eh, hamba ndodana uyobiza nabo abantu emnyango, ibantu abantu abamemezayo lapha emnyango. Uma ufika laphaya ubangenise ngekhulu lamarandi. Sungahamba. Yebo baba. Bafo. Bafo. Uyawubheka ngathi lezi zihlasele ngale. Owasanibingelela seningaphakathi. Hayi sibingelele kini basemzini. Hawu, uxolo madoda uma ngabe ngiyaphazama. Akuyena uMr Ntuli lo oyakhe ngalapha ngasekhaya umakhelwane lapha eMjode. Impela uyena ney'nqotho zakhe. Ngabe niyazana yini? Uma ngingaphosisi, usibari kwami phela lo. Uyena lo ohamba emithisa udadewethu wathi uyosebenza akaphindanga kubuya. Hayibo madoda. Yazi uqinisile impela. Ikhona intombi engangazwana nayo ngisasebenza le emaplazini. Eh ngagcina isayisola ukuthi angazi ukuthi ibambile. Emva kwaloko asiphindanga sabonana. Ngathutha nomsebenzi. Hayi cha, kuyezwakala impela mfowethu. Eh ingane yazala. Eh unina wabe sedlule emhlabeni emva kokuba abelethe yona. Sabe sesiyithatha-ke ingane sayisa kudadewethu la aganele khona wayikhulisa yiyo lele esithumele manje manje bafo he uyazi ukuthini lento inginikeza esinye isithombe kusho ukuthi manje lezi ngane zombili lezakho phela uma ngabe kunjalo impela kunjalo mfowethu Ewu, hayi insumansumane-ke le inzuka ayike impela ayikholakali ngampela le nto. Eh Makhumalo. Ngicela ufanele utshele uZinhle afonele isoka lakhe baphuthume la ngokukhulu ukushesha. Yebo Zombisi. Oh, hayi ngenhlanhla ukhona. Eh simshiye nje la phandle komuzi. Kwangcono-ke asobambezeleka. Mntwana hamba kahle kodwa. Ayikho into ehamba la kahle la ngithunywe ukuthi ngizokubiza. Enjani? Bawanqaba yini? Ayi angazi ngami kuthiwa ngizokubiza ukuze soza ngaphakathi. Hayi kuleya ndodana ungahlala phansi ungasabi. Cha bandla lakwethu ake singachithi isikhathi. Asikhulume nanapa abantwana sebefikile. Ake sihlale nje phezu kodaba. Hayi impela eh waze ke nelanga lela limeli. Ake sidedele ke owala ekhaya akachazele abantwana ukuthi kungani belapha. Phefumula ke webhuti. Zinhle ndodakazi nawe ndodana. Ngiqale nje ngokuxolisa ukuthi nizithole senilana ningazi ukuthi kanjani. Sesibona ukuthi ke siwumise lo mcimbi. Awungeke maya muzwa ubaba uthini? Kanjani ukwazi kwenza into enjalo? Hayi ndodana, udaba lali kanje. Sekutholakala ukuthi wena uyindodana yami. Inkinga yaba kanje, sathi sisebancane ngathandana noma wakho. Sisasemaplazini. Ngase ngithutha-ke nomsebenzi. Ukuthutha kwami nomsebenzi wayengihambe ngangihambe ethe akazizwa kahle. Uzizwa ngathi akaphilile. Kanti kusho ukuthi wekhulelwe. Awungeke baba uyisho le nto shuthi mina sonke lesikhathi bengithanda nobhuti wami. Awungeke manje ngathi sekumele ukhulume. Khuluma phela makhumalo silalele. Aziyeke iy'ngane ziqhubeke nento yazo. Ah, kanti uyasigulela lo. Imani, ngilaleleni. Into ebangela ukuthi ngisho kanjalo mhla ngifika ngizoshada la ekhaya ngangizithwele. Ngangithwele yena uZinhle. Okusho ukuthi uZinhle akuyena okaMfemfe. Khumalo, uyazizwa ukuthi uthini kuthimeni? Usho ukuthi yonke leminyaka leyo ubungondlisa ijazi. Ngixoleleni. Ngangingazi ukuthi iqiniso lovela kabuhlungu kanjena. Ngasho kodwa bangathi iqiniso lovela. Hawu makoti amahle. Hawu. Kanti nawe Zinhle ubuwazi. Yebo baba bengazi. Uma wangazisa. Kodwa ngathi angiqhubeke ngisebenzise lesibongo sangakhulela khona. Ngamkhuza kodwa wangangilalela. Ngcono nazinhle ubuwazi. Uthini-ke ngami? Engikhule ngingazi nokuthi ubaba ukuphi. Kuthiwa wadliwa izintaba. Wena baba angiyiphathi-ke indaba yakho. Wafuna ungibulala. Ubulala igazi lakho. Yangicika. Ngihlalele lana. Manini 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 bakwethu. Le nto ayilungiswe kahle. Angithi iqiniso selivele. Angithi iqiniso selivele. Ayikhulunywa ilungiswe le nto. Ngokubona kwami. Bheki, Bheki, Bheki uyaphi? Bheki. Hayi bafo ngoba ithumbu seliqhumbukile la. Ubuwazi futhi ukuthi ngiphuthuma nasemsebenzini. Cela ukuvele ngibaleke mina. Hayi ayikho inkinga baba. Ayikho inkinga Godide, ngizosala ngilungisa udaba namadoda. Awuyindoda mfana. Thank you baba. Hayi uxolo ke bantu basemzini. Ngisacela ukuthi sibe indlela. Senothi ke masenilungisile senixoxe kahle yonke into. Bese niyasitshela ke niyasibiza ngoba manje ngathi le nto le isiphenduke nje impela nje. Tsumatsumane. Tsumatsumane into engingayazi nje. Angazi kuthiwa eyothiwani ngempela. Hayi. Kuhle kodwa. Ngeke ukwazi ukungishiya kanjena. Nami ngisenkingeni phela njengawe. Uthi angenze njani Zinhle? Ngenze njani? Uba uyabona into zami ibheke phansi zonke njengamanje. Ima baby mina nginalo icebo. Hayi hayi. hayi. Khuluma ngilalela. Asiqhubeke nomshado. Kanjani? Baby, angithi nje wena awusiyena owaka owakaCele, ungwakaNtuli. Futhi mina ngasiyena owakaNtuli, owakamaphumulo. Lokho akusenzi izihlobo. Kodwa Zinhle lo baba lona umazi kahle ukuthi uyangizona. Obethi mayethi uma ngibona nginawe efuna ukungijaha ngenduku. Ngizobhekana kanjani mina naye? Engingakusho nje mina ukuthi hamba ekhaya, uthathe isikhathi ukucabangisisa kahle lothando lwethu. Mhlampe la uzothola indawo yokumxolela ngoba phela nawe bengazi. Ngiyakuzwa. Ave nomoya omuhle kakhulu. Phela ngumfazi wethuka. Eish, yazi mina bengizwa nalesi somncane nje lapha ku. Konje lo sekubhuti nosisi. Kwahleke wena amanga nje lawo. Phela laba sebamaphakathi kuyaziwa nasendaweni. Eyanele indaba zamadina nethu. Hayi kahleke wena phela zikudlula zikubhekile ke wena. Kwahleke. Ukushiswa yini lokho? Phela uma kade menyiwe laphana ngenkathi kuzolutho. Kwase Ugeli phela kutholakala ukuthi ugayi uzalwa umphini. Ihe! Amanga lawo. Hawu manje uyangiphikisa nipho phela sekuthiwa ke ugeli uzalwa umakhelwane usomatekisi. Asazi indaba zabantu. Lento kamakhelwane ayingiphethe kahle. Angathi kuzomele ngibuye ngimvakashele. Hawu. Sompisi kanti awusalele. Hey, kodwa nkosikazi, ungalala kanjani nje kule nsambathe kade sivelele? Yo bebhele. Ayidli ibekele. Makhumalo nkosikazi. Yebo mama. Sonke siwenzile amaphutha. Kumele siwalungise. Ngiyabonga Sompisi. Indlela nje oluthathe ngayo lolu daba. Uve indoda yazi. Umqondo omuhle lowo. Manje bucabanga ukuthi-ke uzoqala phi nje ukulungisa lezi zinto? Hayi yabona nkosikazi bengicabanga ukuthi ke ngimvakashele umakhelwane. Eh abuye azohlawula umuzi wami ngokumkhulisela ingane yakhe. Then after that ngicabanga ukuthi bese ngilungisa ke indaba ke yomfana wami ukuthi abuye eze ekhaya. Ave indoda elungile kodwa. Inqobo nje mazojabula ingane nazo ikwazi ukuqhubeka zilungise izinto zazo. Hayi awuvuke nawe. Soxoxa nawe ndodakazi umbeke esithombeni. Ngiyabonga baba. Ngizokwenza njengoba usho. Kodwa yazini before ngihambe. Makhumalo Baba, azongenza ingane. ngani manje baba? Hawe baba, uyini kwenzakalayo? Selokhu ubuyile nje, awukaze usixoxise lo. Izinto zingimile kahle kathina. Wehe, kwaliwe lokhu. Eh, awukahle niphuma eceleni njengoJosaka. Ngizolubika lonke udaba mfethu. Into eyenzekalayo lana. Angazi ngizoyiqala kanjani lento. Kodwa la ebengihambise khona amalobolo, ubaba wakhona, ngithole ukuthi ubaba wami. Hayi bafo, ngiyazwelana nawe ndoda. Hayi. Othi nginishiye ngilule nginyawo ngikhohlwe usizi lwenu. Awukubuke lokhu angazi kuyibona ukuthi kuyini. Ngiyanje mfethu. Manje ucabanga ngiqhubeke nalento yale ngane noma ibenjani? Hawu kanjani bafo ngoba phela baba leya ngane nawe ubaba wakho. Cha phela kuye kwavela futhi la ukuthi ubaba wakhona ubefihle lukhulu. Akuyena ubaba wayo lowa. Hhayi bafo ungaqhubeka nale ngane angiyiboni mina inkinga. Yabo mfethu uthi usesayidini lami. Hhayi bafo ngena la bafo. Usakhuluma ngoyihlo, angikhumbuza. Woza la sixoxe. Yebo ma, kukhona yini esokonakele? Cha, akukho okuvele. Ukuthi kade ngikhuluma nobaba wakho, saxoxa ngale nto le evelile lana. Uthe-ke nje anginitshele ukuthi nikhululeke, seningaqhubeka nomyeni wakho, nenze izinto zenu ngendlela enenza ngayo. No ma, siyabonga iy'busiso zenu. Ayikho inkinga mntanami. Okumele ukwazi-ke, ubaba wakho uzomlanda uBheki, uzohlala la ekhaya. Nawe uya kini. Sengiyoqala umndeni omusha nempilo entsha. Kazi bayongiphatha kanjani nje laphaya. Ayikho-ke phela inkinga lapho ntombi yami. Uma ubona ukuthi kuyakuxaka, uzohamba uyohlala komalume wakho kuze kulunge le nto yenu. Ngoba ngeke nje nihlale nobabili noBheki kula magceke. Hhayi-ke ma, hhayi asithembe kanjalo-ke, asithembe ukuthi naye uBheki uzoshesha khona sizophinde phela sibe ndawonye. Cha, ngeke nihlale lapho. Nizohlala emzini wenu. Uma usubuka-ke nje kahle wena, uzoba kanjani umalokazana wami ngikuzala? Usuzoqala manje uhloniphe ubaba wakho sonke lesikhathi kade umazi ukuthi uyihlo. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Ngempela nje ma, kuzwakala kabi ngempela nje lokho. Kuhle-ke uma ukuthi uyezwa. Qhuba namabhodwe akho. Ekhaya qo. Nkosikazi. Awu yebo Sompisi usubuyile baba. Hayi sengibuyile ma, sengibuyile ma. Hey nkosikazi, njadi ngiyobona umakhelwane. Sesivele saxoxa sahlangana njengamadoda. Uthi-ke akuhlanganise umndeni ukuze kuleli sonto lelizayo kuhlanganwe kuzolungiswa udaba lwey'ngane. Iy'ndaba ezinhle-ke lezo. Iphi le ngane yakho? Usuke wakhuluma naye? Ya, ngikhulumile naye. Kodwa into esamphethe kabi-ke ile yokuthi uzoya koqala umndeni omusha. Ya, kuzomele aqine, kuyamphoqa. Phela kukubo laphaya. Impela baba, kuyamphoqa yena nkosi yami. Nkosikazi, heyi naku nokukhathala nephanga bese lingibambile. Awungizame ngokudla. Heyi, kubi. Kulungile phela. Ngizoza nakho manje. Kufanele kodwa nawe kunini uhamba khona umuntu ohamba ilanga linje. Ya, phuthuma impela nkosikazi. Heyi, phuthuma. Kunakele. Cha phela uma usho njalo lezi ndaba futhi ziyajabulisa. Oza nazo. Kade ngixoxa noma uthe uthunywa ubaba akutshela ukuthi asiqhubeke namalobolo. Phile sithandwa. Phela uma kunjalo. Shem, yazi ngiyajabula. Dlala kanjani nje kuyimanje nje sikhuluma ubaba uhlela ukuthi eze kimi azokhokha zonke iy'mfanelo bese yakuthatha usebenzisa isibongo sakhe. Nami ubaba uMaphumulo uzokwenza njalo angithathe ngihambe ngiyohlala naye. Yazi into ezoyijabula uma lazi-ke ke kusazoke ngimtshele ekhulume nalabo umalume. Mkhulu bezoqhubeka. Pho salindile. Yebo msithando. Baqinisile uma bethi akukho okufihliwe ngiyokwembula. Manje sengisele dengwane ngenxa yokwentula ukwethembeka nothando lweqiniso. Umthwalo usobhokweni manje sengihele. Ngihamba nje ngizithwele, ngithwele imfihlo engangithi angisoze ngayizala. Isimilo sakudala sangiflathela, sangishiya nemicabango yafuthi engingasoze ngayilibala, engalokhu ngahlala phezu kwayo. Namhla kuvele konke. Kwesinye isikhathi siye senze izinto ngoba sithi sizenzela thina, sidla ushevu sizikhohlisa, sicasha ngesithupha. Sesilibele yini sibiza izibongo zamadoda? Obaba mkhulu behleli besiqaphile ngezikhathi zonke, bebona konke ngale kokutshelwa. Uma kuphambana kithi nakubona kuba bomvu.